Njengoba ngila nje ngizofuna inkonyane lami la kuNkosazana uMadonsela. Hawu nzima. Ithole la mntakwethu. Ungibona nje ngingumfelokazi kanje ucama ukuthi uzongichaphaza nje udlale ngami. Nkosazana uMadonsela uthatha inkonyane lami ulenzela. Eyami lenkomo eyifunayo. Elami lelithola lifunayo. All rise. Court 10 is in session. Judge Thenjiwe Khambule is presiding. Mnumzane, ngizocela utshele inkantolo amagama akho aphelele. Nkosi enkantolo, ngibonga ithuba. Amagama amaphelele nguThabani Handsome Nzima. Nkosazana, ngicela utshele inkantolo amagama akho aphelele. Igama lami nginguzama okuhle Madonsela. Mama woman. Ulokhuzana udadewabo kaThuli Madonsela. Umtshele kangangibize ngomama nginayo ingane eguge njengaye. Ngisenkantolo ngiyijudge uzomtshela kuclient wakho ukuthi ngibizwa ngani mina. Honorable. Abe size ngane enkantolo. Uyambona lo mlisa we utheni honorable. Yeah, Honorable. Lo mlisa lo ufuna inkonyane yami. Uthi inge yakhe ngoba lo mgulukuthi wakhe wenkonya. Hey. Ungene ngakwami wasulala nenkomo yami wasekuvela ke nayi ingane. Sekufuna lengane ke manje. Nkosi enkantolo. Ngicela ukuyibeka kahle lento icace ngoba ngathi uMrs Madonsela uyaphambana. Udonsa kanzima othi ngiyibeka. Inkunzi yakwami iye kokhwela kamakhelwane. Insukwane engengaki yamitha inkomo zamakhelwane lapha kwaMadonsela yazala ithole. Ngithi mina ke lelo thole ngokwesintu elakwanzima alibuyele ekhaya kwanzima. Ngani ngoba izinto vele indlela ezenzeka ngayo ngokwesintu. Ay. Yabona mabathi abantu bayaphupha. Bephupha behamba. Abantu mabathi bayazenzela, bazenzela behamba. Wena. Nkantolo. Yima. Into engisho mina ukuthi ke akakwazi ke phela ukuthi selithathe leli thole aseyigcina yena. Engathelaka kube kuyinkunzi yami efike yozala lelo thole kamakhelwane. Hayi, la ke. Yabona my lady indaba inenkomo la. Now mekukhulunywa ngokuthi uclient lo wami ubenenkomo ezaliswe ile yansizwa leya engekho handsome neze kodwa kuthiwa handsome. Yazo kuzibekile mntakwethu. Yayizwa leyo. Uyibekile. Yeah. And into exakayo lenkomo yakhe ayikaze ikhokha amalobolo ukuthi soshada le. Nazo. Ngoba phela bekufuneka ikhokha inkomo eziwu11. Ngikutshelile. Ngicabanga ukuthi siyaphambanisa lento. Siyaphambanisa ke lapho. Ukuthi ngingakhokha amalobolo inkomo ezishumi ukuze ngithole ithole lodwa umbhedo lo. Okay, into ebangwayo namhlanje ukuthi inkunzi yakho nenkomo yakhe niyabanga ukuthi ithole la khona elikabani. Yebo. Judge, honor, woman. Ithole lihlala kubani? Elami. Njengamanje ithole. Lisekonyoko lubi. Ngithi mina alibuyele ekhaya ubaba. Ngicela ukubona le nkomo ebangwayo ngazi ukuthi sikhuluma ngenkomo enjani ngoba njengamanje ngazi noma sikhuluma ngenkomo enoboya noma sikhuluma ngenkomo enganaboya noma ngenkomo enamasondo. Inkomo enamasondo. Unayinkomo ezingaki Mr Nzima? Ngineyiningi Nkosi enkantolo. Awu. Amanga hlasa nje yazi umile nje ngoba vele nje usebunzimeni nzima ngoba ngingumfelokazi nginje ngoba ngingenandoda ngishaya amakhaza nje iminyaka wena ucama ukuthi uzofika la kwami la ungene nje la eblumati la ucama ukuthi uzogijimela la ekhanda la ungene nje nale Imayeleti uclient wami. Akhuzeke lo muntu ngiyamkhuza. Unesiqiniseko esingakanani ukuthi inkomo le
eyakwakho. Nansi-ke indaba ke la ikhona-ke. Ngeke uze ukhole Nkosi enkantolo. Yabona uma uyibheka, ithe ncamashi, ithole linkone, nenkunzi yami inkone. Igqize ngamatshe ehlathi. Nalo ligqize akwazi. Zithi mayijekedula ihambisana Nkosi enkantolo. Ayikwazi ukuthi inkomo ingajekedula ngendlela efanayo Nkosi enkantolo. Akwenzeki. Awuyasangana nzima uyasangana. Ma-ke. Nzima uyasangana. Cala ngikubona ukuthi wena hayi awuphilanga la. Client wami. Ngibatshelile nje ngithi. Client wami awuphuzeka. Wena. Client wami awuphuzeka. Ya. Awushaya isandlo sakho lapho manje chayisana. Nkosi enkantolo. Angikwazi ukuthuka umuntu osifazane kanje madoda. Ngizocela singayiphambanisi lento le. Ngiyakwazi futhi nginesiqiniseko sokuthi unkosazana Madonsela akanayo umuntu wesilisa ahlekisana naye njengoba ashiya wesilisa. Aphumi-ke lo. Wazi kanjani wena? Uyalala nami? Uyangena ebusuku? Wazi kanjani wena? Asingakhulumi ngazokulala. Lalela ungakhuluma. Asingakhulumi-ke ngalezo-ke ezenu enizoyixoxa ey'ndaweni zenu. I-concern yami ekhona la. Ley'thombe ziney'nkomo ey'ningi. Iyiphi eyakho ile nkulu noma ile ncane? Yile ncane mntakwethu wazi ukuthi lezi eziningi ezinkulu ngakwami lemi yodwa nje umgulu ukuthi kalo ngoba akanalutho ngifuyile phela mina phela mina indoda yangishaya Nkosi enkantolo khona ukuphambana kwezinto la kunokuphambana kwezinto inkunzi le phezulu eyami Inkunzi ephezulu yakho nali ithole lincela lapho ngezansi nali ithole lincela lincela konyuko lwimi alinceli kwami ngithema ngihambe ekhaya ngayibona inkunzi yami ukuthi iphatheke kabi iyafuna ukuthi ithole livakashela uyise inkunzi ngithema ngiyibona ngabothi iyalikhumbula itholelayo kungani ke ithole lingavakashele ekhaya kube khona indlela yokuthi sibonisane nonkosazana Madonsela ukuthi ithole livakashele ekhaya libuyele konyoko lume liyoncela ngoba into engiyibonayo ukuthi akalinakekeli ngempela leli thola akalithandi kumanje liboshiwe le kwaMadonsela ngoba uMadonsela Nkosi yami bekuphi bazonginceda Nkosi yami kulomhlangano kukhona futhi ngenkomo angeke ngikwazi ukuyilobola le yankomazi ngani ngoba le yankomazi iyagcoma iyaziwe endaweni Yabona mmeli wakhe ngicela unginike nje ama-closing arguments ungitshela ukuthi kungani ningafuni ithole lihambe liye kobaba walo konzima my lady uMr Nzima lapha lento akangayenzi benzima ngoba kusho ukuthi lento wa inherita ubunzima bonke obuqhubekayo now lenkomo abayikhokhela ngamalobolo nazoke angazi ukuthi i-ownership engaka bayithatha laphi ehle yingakho ngithi mina ngicela ngadlali ngomfelokazi mangabe kuukuthi uMr Nzima mhlawumbe kuyafuna ukungena ku-client wami akangene kahle angangeni ngethona umbuzo enginawo ukuthi uhlulwa yini ukukhokha inkomo uhlawula inkomo ukuze uthole inkomo ngoba inkomo engizoyikhokha ziningi kuneyinkomo engizoyithola siyaliqeda manje leli cala angeke sihlale usuku lonke la sidikidana nendaba yenkomo sebesama-vegetarian awufuni nenkomo yakho Yebo. ufuna inkomo yakho iyona nto esilethe enkantolo namhlanje ubangwa inkomo yebo mama yebo inkantolo isisithathile isinqumo Mnumzane Nzima siyazi ukuthi usiko lunomthetho ohloniphekile ohlonishwayo kakhulu under i-constitution yase South Africa kodwa futhi siyazi nokuthi izilwane zinamalungelo abalekile futhi okumele ahlonishwe ngaso sonke isikhathi Nkosi enkantolo kodwa akumele sikhohlwe ukuthi izilwane ziyilwane ayibona abantu angeke sithathe izinto ekufanele ezenzeka kubantu sifune zenzeke izilwaneni ngoba if sizotreat izilwane njengabantu kuzofanele izilwane nazo zilotsholwe izilwane nazo zihlawulwe izilwane nazo zishadwe ukuba bekungenjalo ngabe nakumabona kude selukhona uhlelo oluthi inkomo yami njoba ekhona utatakho Mrs Madonsela yebo mama
Fanele ugade inkomo yakho Yebo mama yo. ngoba kubonakala engathi ayiphephile. Hawu kakhulu mama yo ona. Nje iyagqogqoma iyaziwa ngwakamakhelwane iyaziwa nje isigode sonke. Lokho ukuthi iyagqogqoma ke kusho ukuthi uyibulala wena le case yakho. Ngoba igqogqoma wazi ngani ukuthi iyagqogqoma yami ithaphi. Phela sesikhulumile njengesigodi sabona ukuthi kahle le ngendlela amathole indlela angakhona uafana ncimishe akwazi ukuthi bengabe mhlawumbe kuye kwenye indawo kosekanto. Usuyimosha igama ke manje inkomo yami. Bese simadontela. Usuyimosha nje. Inkomo yami isihambi la ingene ezibayeni. Hey. Bese simadontela. Nzima. We madontela. Awuyesho ungincede Nkosi yami. Lalela. Uphinde ushaya isando. Hayibo, sisenkantolo phela sikhe emfuleni. Zeka, hey. Kulo control inkomo yakho. Usuhlulwa na ukuyicontrola wena enkantolo yami. Ngiyaxolisa mem yo ona. Ngiyaxolisa mem yo ona. Awu Nkosi yami sengithi nje uqonisele ithi isinqumo bengithi ngizosithatha sengishintshile. Inkomo unelungelo layo. Every other week inkomo iza kwakho. Udlule elinye isonto inkomo ize kwakhe. Unelungelo uma kukhona ufuna ukwenza ngenkomo yakhe. Inkantolo ikunika ilungelo. Yona Nkosi yami. Nkosi yami. Yabona into eyenziwe inkosi enkantolo namhlanje. Yenze ubulungiswa. Zonke izingane efanele ivakashele emakhaya. Ngiyajabula ukuthi inkosi enkantolo izwelane nami namhlanje. Hayi umbhedo wonke lo. Umbhedo nje wonke lo. Inkonyana yami ihambe iya kwanzima. Inkomo yakamadonsela sekuyeyami. Ngibonga kakhulu kulonto. Unzima akangazi unzima. Hey akangazi unzima.